Angishongo Ngibonile. ngaphini message Uphinelele. look ayibina yodwa Usafuna yini? Usamfuna. ngitshelile nje khathi ngisemubheka apha ku-Facebook nganginemenzi sezempela hayibo mana-ke le foni yenzani manje effect nani hayibo ngithinta kumnyama lapho bakhona wena la endlini Hamba ke. even headboard kumnyama thu Sengihembe. usezwa mfana Sangivela ubumnyama. hayibo angazi uswenzakalani ngathi umuntu phasi yampela ngazi e0 bani uyabuza hawu yini nazo Ibo bathini masini Upload ama live akho ku we live you saw one of them not one. 2 A lot. hayi Kanje couldn't record and upload them. What's on YouTube ngizibonge yadlangalala. he's doing me dirty by the way how upload kanjani into zami like live bruh uyalayeka mama bezibona ngise abajwayela laba Platform. no uyenza ngami ufuna imali ngami and it's not working buka bongeka sibongeka ndlela Kushuthi ke angazi. cha ungijwayela nje bukani I saw one of these videos book he got 5.9k views and that is a lot of money on YouTube by the way so kusho nje hey usonoyi Ayidlala ke la masiko. how ngithemba ukuthi ni right sengine YouTube channel ngiyacela nje kusami nihambe no subscriber nisubscribe laphana ilink ilapha kwibhayo yami ku-TikTok bafisa manje ngaba u30 nje yabo ba right nje wa30 bephela sanda okwamanje nje nambe nje kusami nongicofa lapha YouTube ngiyanicela ngosami subscribe nezwana mase nje nolala album kaMzukulu nifike nampha nibhala igama lami lapha ngizovela mase na subscribe nje mase hayi shwi mhlawumbe ni like nelo video engisayifakile kwamanje kona kukhulu content yeziningi yabo nje ama vlogs ezinto engizenzayo la endlini yonke nje leyo nto leyo ngifaka lapha ku YouTube ngiyacela leso ngiqamela phela ngihlala ngcane izinqazo baba shrap emungcolisi yo service man ayinkinga sazama la angizona ngicreate na YouTube channel so ngiyacela ngosami ngicela nambe no subscriber please I'm begging uNkulunkulu ucelwa kanjani khona abangani bami abakabi nje online benche zami so yeah ngicela lokho nje kwamanje ngiyacela kwamanje ngicela no subscribe ngosami ngala labantu abawu20 ke noma bawu30 ke namhlanje vele kumele ngenze njani vele Shantel LinkedIn bio bandla. ages Cha shothi mhlambe saphiya 50 subscribers so upload vlog. Baningi abantu ba-50. hayi futhi baningi hawukazi ngiyanicela nje mhlawumbe nebe bawu50 kodwa ngibe nabantu abawu13 kanje uyabazi mina abantu engiba nabo ngiyabonga abantu engiba nabo ku live baba live ngo9:10 so ngizobe ngibe live ngizobe ngibuye kodwa kulabo abawu12 bakhona okwamanje ngicela nihambe bandla ne YouTube ilink ila kwibhayo yami ngiyanicela noba u13 nje ngicela nihambe phela
bye bye. Yini ngicela no subscribe ke lapha ku YouTube.